ungakwazi nalokho ukucula mfana, cula ngamakhala. Owayicula nomjikijela uyifaka zonke enyameni kuyigcwamilisha kube ngalele phongamukele mukele emakhaya kuSimanzonzo lapho kuthulela khona indawo zamaskandi ehlabahlosile nefe ngesikhathi masikanje kuSimanzonzo usuthulela indaba zokuthi uBheki Honga ohola iqembu likaMjikijela amancungumane uyifaka zonke enyameni kuyigcwamilisha kuzokhumbuleka ngempela ukuthi umjikijela wayemkhonzile kakhulu uyigcwamelisha futhi baze bafoma iqembu lalibizwa ukuthi ondabze kwabe bamsene nawo Alifu Mgube noma ke esezoshiya emhlabeni kwaba khona ngempela ingxushunxushu phakathi kwakhe igcwamelisha nawe umjikijela umfana opheko yena umjikijela uBheki Honga useyifaka zonke enyameni manje kuyigcwamelisha njengoba ephendule incwadi ebhalwe yena igcwamelisha kwingoma ngempela ethi siyabanyanya lapho khona wagadla khona uBheki Honga nangempela uBheki Honga uthi uyithintele ngempela igcwamelisha uma segadla yena ngoba uthi uthinte imnyovu naye ke video lapho khona uBheki Honga ngempela ekhwele dilika kwigcwamelisha esho ngempela ukuthi igcwamelisha lafika lapha licula ngamakhala yena umjikijela walifundisa ukuthi icula kanjani bukele emakhaya ke nathi ivideo masehlangana ngezazi sizomona wakho njengoba abanye besho ngempela ukuthi lo mfana usemncane kakhulu ukuthi usengagadlana necwama bukele emakhaya ke kuthini umbono wakho ngalokhu ugadlana phakathi kwaBheki Honga negcwamelisha ngabe ngempela ibrand yamancungumane noma kwezamjikijela ngabe izokhulisana uma sebezogadlana naye igcwamelisha mbole emakhaya ke akehlangana ngezathi sizumono wakho kwesimanzonzo indaba ipheli futhi asoze zaphela siyabonga Hey, umfana ngamanqele wematamtama. Wenzani kodwa manje uganga manje mfana yazi ugadle kabi ke manje wagadla ubhekise emabumvini hey. Bona ke thithi ngikutshela usuthinteke impela manje isidleke semnyovu uqobo lwaso. Futhi angazi mfana noma uzoyimela mina ngithi impela ayi wayisusu uzoyimela. Lalela mfana ngikutshele mina ngikwazi kahle wena ufike emabumvini mfana ungakwazi nalokho ukucula mfana cula ngamakhala la kufundisa ichalaha lomfoko kaMgube bakuqoqa bakubeka la hey emva kwalapho hey lasha ichalaha la kwakuumuntu kodwa yena lo mfana bethi angazi ngoba usuthinte wagadla wabhekisa ngapha nje ukuthi usawuphinda ukwazi iminyakazo ngoba hey nangu nomfoko kaMpungo usukhuzana usakushaya usuphuphuthe kuzake imugijima manje namfana mina ufike entanga yenu lento ayifuna mfana uzoyithola nje ngikutshele namangcukumane ngathi akhona adla abantu angazi ukuthi uzowavimba ngaliphi mfana wenze njani kanti hey ngiyafuna ukushaya impela mfana kodwa nje sengibona nezihlathi nje ilokhu ivuvukele ilokhu idilike njalo nje angazi ngizoshaya phi ke khona mase ngishaya kodwa ke ake ngithule mfana ngikulalele ngikuzwile khona inselelo iphosayo kodwa hayi ufike mfana ekugcineni ke impela namhlanje futhi ke angazi mfana abangani bakho bokutshela kanti futhi ke imini umuntu okwazi kangcono usukhohliwe uzokhumbula kodwa mfana ngiyeza kuwena